Sanibona bafowethu. Umthandeni SK. Ngitha ngenze le video ngidlulisa isixoliso ekuthenini lapha na online siyayithola imbiko yokuthi umculo kaMthandeni SK uvaliwe, ureportiwe, noma singazi ukuthi ngoba bekusuke laphi kwenzakaleni, kodwa siyathola ukuthi ureportiwe, umculo uvaliwe. Akugcini futhi lapho nama page nje o Facebook no TikTok siyathola ama emails akhomba ukuthi kunabantu noma kunomuntu obhizi o reporter into zami zonke ukuthi ayivalwe nje online zonke. Kodwa ngizothanda nje ukuthi ngithi nje dudu kunina, ngicela nehlisa amaphaphu, ningabathandi bomculo kaMthandeni. Bayaza kade bangisupport ukuthi akuyona into entsha le, kuyenzeka nje into kaMthandeni zihamba kanjalo, mhlawumbe kunama attack akhona, kodwa futhi akaze asenze give up. Njengamanje umculo ureportiwe, bengunombolo 1, unombolo 1 imina, unombolo 2 imina, unombolo 3 imina. Sengiyoqeda iviki manje ngihleli kunombolo 1. Engicabanga ukuthi lokho kubalekile ukuthi umculo wami ufikile endlebeni zenu nawuthokozela. Njengamanje ngikuma plans eingoma ezintsha eyizayo, asazi nazo ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa ngicela ukuthi nje nginikhulule lapho emakhaya, ningaphatheki kakhulu online bafowethu. Izinto zabelungu maqhamuka umuntu ereport ethi imessage yale ngoma ihlukumeza abantu, abasaza ngithi isiZulu, abantu ba online bavele be-block same time. So mase beblockile, uma usuba reportela ukuthi no, umculo wami lona u-right, uthandwa ngabantu, that's why ama numbers ekhuphuka nani, bese bekhandi benza benza investigation, and investigation asiyazi nathi ukuthi bayenza isikhathi singakanani. So nje ubuvaliwe nje bafowethu, solinde investigation ukuthi bayenza bayobuyisa umculo, ngoba sikwazi futhi ukuqala phansi ifaka kabusha ingoma. Uma siqala phansi ifaka kabusha ingoma, uzokwenza lokho ukuthi iqale phansi nama numbers.